Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha umuntu ongasekho engakhulumi okanye ethule. Okokuqala, kubalulekile ukukhumbula ukuthi amaphupho anemilayezo ehlukene. Ukuphupha umuntu ongasekho kungaba indlela umoya wakho nowabo uzama ngayo ukuxhumana. Kodwa-ke, uma engakhulumi ephusheni, lokhu kudinga ukubhekwa kahle ngoba kunezincazelo ezahlukene. Uma uphupha ongasekho engakhulumi kodwa ebukeka kahle noma ejabulile, lokhu kungachaza ukuthi umoya wakhe uphumule kahle okanye ngokuthula. Lokhu-ke kuvame ukuletha ukuthula, kubonisa ukuthi akukho okumele uzikhathaze ngakho. Kwesinye isikhathi, leli phupho lingabonisa isimo sokuvalwa noma ukuvaleka kokuxhumana phakathi kwenu. Njengoba umphupha kodwa engakhulumi, kungabonisa ukuthi kukhona umlayezo noma inkulumo akanayo, kepha ngenxa yezimo akakwazi ukudlulisa. Lokhu-ke kungaba isixwayiso sokuthi kufanele uthathe isikhathi, uzindle noma umeditate, uzihlambulule ngokomoya futhi ukhuleke. Uma uphupha ngomuntu ongasekho engakhulumi kodwa ebukeka ekhathazekile noma ecasukile, lokhu kungasho ukuthi kukhona into okumele uyilungise esimeni sakhe. Kungabonisa izinkinga mhlawumbe ngawe okanye ngaye. Uma uba nalolu hlobo lwephupho, kubalulekile ukuthola usizo uzokwazi ukuthi nisizakale nobabili. Ngamafuphi, ukuphupha umuntu ongasekho engakhulumi kungabonisa ukuthula, ukufuna ukuxhumana noma ukuhlanjululwa. Leli phupho libaluleke kakhulu ngoba abadala noma abangasekho masibaphupha ngokujwayelekile basuke besilethela imilayezo, kodwa uma bethule kuveza ukungahambi kahle. Ngakho-ke kubalulekile ukukhuleka, ukuba nenhliziyo ehlanzekile kanye nokuzihlambulula. Siyabonga, nisale kahle.